And judging from the verses siyazi ukuthi uJesu umuntu ongasithandi isikebhe, umuntu othanda ukuthi ahambe phezulu kwawo amanzi. Kodwa mfundisi. Wow, mzalwane, sithatha isikhathi eside namhlanje kwi-Bible study. Must be the Holy Spirit. It's getting late, mfundisi. Isikhathini vela uthi ngibo. Cha bengazi ukusekolethe kanje. Ukhuluma kanjalo. Ngikhuluma kanje nafela Stella sami. Ndaba kwaze nongilapha esandane. Are you okay? All right? Ngqokeni lapha. Ngigqoka ibonnet namapijama. Ibonnet. Awuveza phela.